iba usizo ebantwini. Uma kuvuma inhliziyo yakho ukuthi umsize umuntu, uma kuvuma kuwe ukuthi umsize umuntu, umsize bese uyathula. Uma sekakukwatisile ngelinye ilanga, ungambaleli ukuthi ukhumbule ukuthi ngeke akusiza, ungambaleli. Ukusiza omunye umuntu kuvula inhlanhla, nawe uzovuleleka inhlanhla nebusizo zizokulandela ngoba nakho usize omunye umuntu. Uma umsiza umuntu, uma ethi inkosi ikubusize ngempela izokubusiza. Uma usiza umuntu nezithunywa zakhe ezithunywe kuye, nawe ziyakubhekelela ngoba nakho usukumsizile. Day 76 iba usizo, 1 minute every day.